Asibingelele maphisa, sibingelele kubalaleli, sibingelele kubabukeli, sibingelele kubaphathi ebesibhedlela esikhulu sesibhedlela esikhulu namhlanje maphisa. Inkosi Albert Luthuli Bendlela seyimangaliso hospital nomlando ke ukhona. Bekhiphe nje ubuchopho bebeke ngephandle bebhlinze bebuyisele futhi. Nenhliziyo uzozwa ngaphandle ayibuyisele futhi. Nhloko-Mnyango ngale uchitha isikhathi uhlela ligijime ke sizosuka la sizile kuthiwa iBRICS ila ominister bonke beBRICS bala uzoqala usitshela ukuthi yini iBRICS ngoba mina mawuthi iBRICS ngitshethi yitini mhlambe zakha sona lesibhedlela kodwa ke uzosichazela ukuthi yini iBRICS yini kunominister beBRICS bonke la kwenziwane awusathu sibeke sithombeni. Maphisa asiqale sichaze iBRICS uzokhumbula nje baku uBRICS faka ama countries ambalwa 1 iBrazil 2 iRussia 3 iIndia Russia. Yes, iRussia Russia impela yona le Russia ne Russia kube iIndia kube iChina then iSouth Africa. Asikuveze futhi maphisa ukuthi ngale kwalama countries kuyiwona aqala iBRICS. Nayo njalo imiqala yaqala ngalawa amanye iSouth Africa ya join a little bit later. Kwase kuqhubeka kodwa khona amanye amazwe asejoinile kule nhlanganisela yamazwe athi konje uhwebo phakathi kwamazwe lingahamba kanjani ufaka wonke amazwe nayo njalo iAmerica kodwa bangadepend kwiAmerica inhloso yileyo now lokho kwenzakalayo ke eSouth Africa manje lamazwe akwiBRICS njengoba siwabiza nje nalawa amanye asewajoinile afuna ukubheka ukuthi konje angasebenzisana kanjani ngezinto eziningi ezinye zazo ke ezisithintayo thina maphisa ilezi zempilo yingakho kukhona amaBRICS ministers and deputy ministers azohlangana no Minister of Health eSouth Africa kubheka ukuthi eBrazil kusetshenzwa kanjani eRussia kusetshenzwa kanjani eChina kusetshenzwa kanjani bese kungafundiswana kanjani ukuthi ekugcineni abantu bonke ke balamazwe bakwazi ukuthi bathole equality yehealthcare kuwo wonke lamazwe ngokufunda from each other. Mhlambe ke mongasibeka esithombeni njengoba bela bonke ongqongqoshe bezempilo bamazwe eBRICS kwenziwani la ngizokuthiwa bayeza nala Inkosi ngabona kucela ama blue light Inkosi kwenziwani la eSouth Africa njengamanje le oyishoyo maphisa kusho ukuthi sithi ama-BRICS health ministers and deputy ministers azobuka nje ezempilo kuphela bese kubheka ukuthi ama-policies health eBrazil ahamba kanjani arelate kanjani noma ahluke kanjani kulawa amanye amazwe aseBRICS ukufunda kwabantu bebe odokotela onesi na wonke ama-professions kwenzeka kanjani khumbula ke futhi ukuthi wonke lamazwe akhuluma ngalento esithi universal healthcare coverage into ethi wonke umuntu ophilayo emhlabeni unawo ama rights asikubuyiseke eSouth Africa the Bill of Rights chapter 2 of the Constitution iyasho ukuthi everybody has ama rights among others ama rights to health so kuzobheka ukuthi lamazwe ayakwazi ukuthi afinyelele kulento yokuthi ayimplement lento yama rights to health uma kungafinyeleleki yiziphi ingqinamba kulezo ingqinamba zingalungiswa kanjani ukuthi kwenzakale bese kuba ukuthi ke futhi uma ngabe usuke eSouth Africa uyiRussia kodwa ungasheshwe emaphisa kusekubo kwamanje uzokwazi ukuthi ufike eRussia uthole ukuthi usizakale ngoba nje uvele eSouth Africa kungathiwa ngoba wena sikwazi ngeke usizakale ngoba ukhokhanga angithi uma sithi universal healthcare coverage noma NHI kufanele sibe siregistered kwisystem kodwa uma ungaregistiwe uzosizakala kanjani inhloso ke kulo ilawo ma discussions azobe ebhekwa njengoba ke ominister bezobebeze Inkosi Albert Luthuli yingoba bezobheka ukuthi Inkosi Albert Luthuli njenge Central Hospital enye ama Central Hospitals in South Africa isebenza kanjani ubuxhakaxhaka bemshini yakhona obunjani obukuyiphi level yini amanye amazwe angayifunda bese kubonakala ukuthi kuncedwana ngayiphi indlela. Ngiyazi ukuthi Inkosi Albert Luthuli esinye sesibhedlela esisigaba sokugcina
ngokwezigaba zokusizeka mawusuke usizwa ngokohlelo lwaka health kwi-province. Mhlawumbe ungakusibeka esithombeni isiphi lesi sigaba esikulesi sibhedlela mhlawumbe usiqhixixi kancane kulezi ezinye kufikwa nini la eNkosi Albert umuntu onjani usuke sezela eNkosi Albert Luthuli. Angithi siqala lamaphisa sithi ukuze ugule kuqala kusho ukuthi khona inkinga esukuyenzeke kuwe uwedwa bese ke manje kuba ukuthi support oyithola ekhaya yanele mhlawumbe usudinga ukuthi uye eclinic eclinic wabona ukuthi hayi nathi siyehluleka bese bekusesibhedlela isibhedlela sokuqala ke in terms of ama level la washoyo yilesi sithi i district hospital okusho ukuthi le ibhedlela ezikhona yonke indawo kule ibhedlela ngokokuvama awekho ama specialist kukhona nesi bakusiza ngayo yonke into khona odokotela kodwa abama generalist uma ngingasebenzisa lelo team emva kwaloko nabo uma bebona ukuthi hayi kufuneka kudlule babe sebedlulisela ke manje ku regional sekuyi level yesibili i regional ke manje inawo ama specialist kodwa hayi wonke adingekayo. Uma lawe bona ukuthi nakhona kunzinyana then usuya kwesesithathu ke manje level yesithathu the tertiary one kwi tertiary sekhona wonke ama specialist akhona kulawa ke usufika uthola ukuthi uthola lonke usizo olufunayo but sekuqala ukuxubana nale level esikuya la sithi either i quaternary level noma i central hospital kulesi ke sekhona what we call sub or super specialties la khona uma sikhuluma nge-cardiac system thina sokhuluma sikhulume nge-blood vessel esonyaweni yena akayingeni ufuna lesenhlizweni kuphela akazi nokuthi ukhuluma ngani ama super specialties ke lawo yilawo asuke sekule level yingakho ke sithi maphisa awuvela ujampe uthi sengifuna kuyenkosi uma befika unomkhuhlane njengabe ushaya iboza lapha ekhaya angani noma liyasebenza yini uyabo into enjalo ke hlemaphisa 0767047493 0767047493 inombolo yakho ungangena ngaye emoyeni njengamanje ukwazi uxoxa ngiphathela udokotela ngikuphathela ama super specialist semzwile ukuthi ke la uhlala umuntu nama applet akhona yambona use ukuthi akusona ajwayelekile umaruni wakhona usuper special into nje ubona ukuthi hayi uthi mayengena kuhaza umoya ngezwe kuthiwa uganda kakhulu lapha enhlizweni. Sike sabona isimangaliso sendaba la umntwana wale emahlabathini ngakithi emahlabathini phela mase siwela uthukela konke okungale kothukela kusuke sekomkhaya labo usekhaya unongoma amahlabathi into eyodwa nabo abaseshow into eyodwa umntubatuba hlabisa into eyodwa sekhaya mase ngapha wathinta umuntu wasemntubatuba kusukuma sonke sigqinze ngeqipha sikulahle phansi sonke ke kwenzeka isimangaliso lapha ka enye insizwa lapha enamashuma eneminyaka ayishumi ebikade inenkinga la enhlizweni kuyenza kulesi sibhedlela sizwa kuthiwa ke bake bayikhipha ngenhliziyo yahlala ngaphandle yahlala inhliziyo ngaphandle balo beyibuka nje oNgcobo lapho bayibuka oNgcobo hey inhliziyo sayithunga ngakuphi bayashaya kodwa awusibeke esithombeni ukuthi ke ithini into leyo loqhaqho inhliziyo lwenzekile olukhulu kakhulu emhlabeni nje jikelele khona la eNkosi. I-operation eyenzekile la eNkosi i-operation engajwayelekile maphisa i-operation ewusizo kakhulu futhi i-operation uma ingenzekanga ngokokuvama abantwana abana lesisifo ebe-operatelwa sona lo mntwana abavamile ukuthi bakhule baze badlule kuba ama teenagers kuyenzeka abadlule kodwa kanzima ngoba impilo kusho ukuthi akasebenzi lo mntwana akanyakaza umeke waqala wathi uyanyakaza inhliziyo ishaya kabi ngoba kusuke kunembobo ethile enhlizweni eyenza ukuthi inhliziyo siyayisithi ke khona i-right heart ne-left heart ibisi gazi lixubane ke manje okusho ukuthi leli gazi eline carbon dioxide negazi eline oxygen lixubane uma kufuneka igazi liye yonke indawo emzimbeni kuye leli selixubene leyo mix masala yenza ukuthi ke manje umuntu angabe sakwazi kahle ukuthi aphile kahle kanti kube ngathi kunama toxins akhona so basize lapho ke ukuthi igazi lihambe ngendlela umntwana mayifuna ukugijima nje futhi ke vele wena ngoba unenkinga usengakushiya nje kalula uyabona ileyo nto ke yenzekile lapha nami ngangisho lento sahlangana igazi kodwa kukhona uNgcobo la uzokwasithatha sibe ngoba ube yi-part of the team ebikade lapha beyiqaqa lenhliziyo bayithatha bayikhipha uyibamba uNgcobo kufu uyibamba ngesandla uyibamba yakuvu uyibamba uNgcobo awusitshela ukuthi ubani wakabani wenzani lapha eMnyangweni.
Siyabingelela kakhulu again to abalaleli bonke nabo bonke abantu abakhona. Igama lami nguThobani Ngcobo njengoba usushilo. Si specialize ngenhliziyo ngikwi cardiac department. It's a very big department provincini isibhedlela sisodwa. Iqala from the clinics to the wards, uma ICUs nama theaters. So I am managing one of the ICU like ushilo ukuthi ngihamba no zakwethu, ngihamba no Yameko Dobe or operational manager ICU that had received umfana lona 10 years. So staff sakhe sebenze kakhulu to receive post-operatively. But lilonke, we are specializing njoba esho eshodi yomnyango uma sekwenzeke konke sigcina singasigcineni ukuthi umusuqhamuka in all these other hospitals la usuze kuma super special like you are saying njoba sithatha umuntu akanongoma khona abasuka ngisho Eastern Cape. So si cover umnyango especially wase KZN is covering the indawo enkulu. Umsebenzi wethu ke ilowo njengamanje besize ngenhliziyo but we specialize in everything. We are the manje ngizokuthiwa nisiza nalabo abagowisha ngayo enhlizweni ke nithathe nje ugowisha kakhulu nibeke eceleni kodwa sokubuye siqoqelele la awuthathe umsondezelele eyomfana uthema efika la besinjani isimo sakhe efika. Well, umfana esuka esibhedlela ngazange sekhaya ngoba thina kuya referwa la usuza for intervention wafikela ewardini. The normal procedure okwenza before umuntu azafika theater kufanele aqale ekuthenini siqiniseke ukuthi akanawo infection ngezulu amagciwane angasa delay iprocess yokuthi ahilishe senza ama test amagazi balance and everything else masuka la mefika the normal process ewardini iward ibizwa nge B2 East. So wahlala for a week waya cat lab uchecka kufanele bayicheck ukuthi inhliziyo maybe isebenza izoma kanjani. So benza lonto the x-ray you name it and then wafika ngomhla ka6 after that abeseya theater. So eshoti nje wabeshilo ukuthi operation was a little bit complicated. Ibizwa nge-VSD. So befanele balungiseke ukuthi lonke igazi lihambe ngendlela la kufanele lihambe khona. So theater ke uthatha isikhathi eside ngenxa yokuthi uma sese theater kunale lonto esho ukuthi inhliziyo ibeke eceleni for inhliziyo ukuthi isebenze isetshenzwe kufanele istophisho kube sibakhona umshini ekuthiwa i-heart lung bypass machine. So lo mshini uthatha over ekutheni angithi umzimba fa uqhubeke nokuphila. So igazi alisaya enhlizweni liya kulomzimba ufike limix ioxygen negazi bese yabuya uze emzimbeni uzosupply igazi ukuze uqhubeke nokuphila. Inhliziyo ikuphike la. Inhliziyo the specialist babhizi nayo bayiphesha benza yonke into ngalenkathi lo mshini uthatha over. So in the case of this guy uma besenza nje because bekuthatha isikhathi eside kufanele ubusuyakwazi ukuthi uyibuyisele manje igazi liphinde enhlizweni uyiqale kabusha bese yaqala ihambe. So bekuthanda uba nama challenge anyana ukuthi inhliziyo ithi iqhubeke nomsebenzi efanele iwenze. Hence udokotela usurgeon ibe isithatha decision right away ukuthi le patient ngenxa ukuthi ayikwazi manje ukuphuma ku bypass. So let's use the ECMO because i-lung bypass machine remain at theater but i-ECMO iyona azoqhubeka nayo uma ubuya e theater
asikwazi ukusivala isifuba ngenxa ukuthi ngenxa ama complications so uzobuqhubeka umshini usebenza inhliziyo izama ukukhilisha lapho kwenhliziyo isabhakuza nje ke siphuthume lapha kusithembisa khoza onako layini sabona sithembisa khoza usemoyeni wesithe usemoyeni engathi usezwa sinqamukela usithe usemoyeni sabona usezwa nqamuka ukuthi uza nendaba emnandi lapha ke ukuthi ke kugcine kuthatha izinsuku ezingaki ke kukonke nje ngifisa ukwazi lokho isikhathi ngoba ngiyezwa ukuthi kuye kwaba nama complications lapho senibona nani udokotela ukuyaza uthe ekhuluma udokotela ukuthi kwafuneka athathe i-decision lapho ukuthi angenze njani ngoba uyabona ukuthi nayo impilo isizohamba manje kwathatha kugcine kuthatha isikhathi esingakanani ukwenza i-procedure took 10 hours at theatre and then ukuya IC nje ningahlali phansi ngaleso sikhathi i-team yonke busy akusiyona i-complete marathon kuphela njengoba uShodi asho ukuthi abantu abawazi ukuma isikhathi eside ngakho the doctors the nurses the entire team is there standing so emva kwaloko ke wayeseya e-ICU ngekhathi ntambama nje mangaphosisi if subject to be corrected about 3 to 4 days 3 to 4 days as a theater besazama inhliziyo isazama uyirecover waze wagcina ke inhliziyo isivukile again mhlambe ngisekhona lapho lapho ke sengena the specialist nurses yes then ke honest ke bashintshana unfortunately because of the uhlobo lomshini esinalo no nurse esinabo to deal with the machine are very few but we are lucky to have those kind of people staff sase ICU 3 under uNonyameko Dobe where the people were specializing in that field ukuthi umntwana aqhubeke wazogcina ekwazi ukuthi avaleke extubateke so we give ukubonga especially staff sase ICU 3 cardiac uShodi uyazi ke the cardiac people mina ngazi mina usuzokwazi the cardiac istaff sase cardiac ke kukhona ukusithola because uma usustrainile the private partners they basintshontsha sihambe fawuqale phansi kodwa ke lesesikhona we are still continuing si trainer futhi siyazi ukuthi uMnyango uzosibhekelela ukuthi if it means ukuthi sihambe siye ko headhunter ukuze iqhubeke nokuthi iqhube iphile lento Hey khumbuza ugama lohlelo kwe KZNHealthChatDotGov.za lapho uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali ufika ugadla ekhaya uthi zazi lezi indaba ezinhle ezenzakalayo ezikhungweni zahulumeni ngiyazi ukuthi ke isenzo sokuqala lesesenzakele esigabeni nje sikahulumeni ukuthi kwazi ukuthi kube nalolu qaqo olukhulu kangaka lwenhliziyo kungenzeka nisinibone mhlambe nilwenza futhi olunye maduze noma izinto nje niphila ngazo le noma mhlambe kwenzeka kanye onyakeni siyajabula ukuthi uMnyango uvelile wazosibona Inkosi Albert ziningi izinto esizenzayo ezisuke zinkulu ngempela kodwa ke ukuthi exposure mhlambe igcine ingavelanga this is an ongoing thing ngenxa umshini ukhona kuzofanele siqhubeke kuzofanele si empowerish staff get new people kodwa ngenxa ukuthi ithina bokugcina vele baningi esazobenza asikuveza ukuthi mangaphosisi la KZN angikhumbuli in South Africa but KZN this is the first successful ECMO patient akhona enziwe ka private kwezinye indawo kodwa akaphilanga eyokuqala le Inkosi Albert in a province eyenziwe yaphila because yes definitely because of unity between the theater the doctors ne unity ka sister Dobe because let me tell you akufanele sikuveze ngenxa ukuthi ibona when you coming from theater I can talk overall about the cardiacs but when you come from theater abantu abamakuze kuse unesi osuke receive patient aka rest for 12 hours ngoba mekuwa move this anything can happen so they were standing for the next for 3
3 days esaventilate ekulento le baloke beshitshana nje with the doctors ungalenza iphuthu umfakele iraise umfethu lo akalishiya igama lakho mayikhuluma ungathini umlayezo ongawudlulisela nje kubazali emakhaya ngoba umntwana siyazi kunezinto abepresenta ngazo omnye umzala angayibona anganaki abantwana kakhulukazi iyipho ongayidlulisela kubazali cha manisuke nibona lokhu kugasela emntwaneni nikuphuthume nemphuthumise eclinic uze usheshe kubambeke makungacishe kwenza inkinga okubalekile ukuthi iqala nje umama esakhulelwe ayikho into ebaluleke njengokuthi bakujwayele ukuya emaklinikhi lezi zinto ziyadetecteka umama esakhulelwe esahamba amaklinikhi mhlambe kuyindaweni ezi-aerial esemaphandleni mhlambe kuyagcina ukuthi ungabi khona imishini kodwa mayibona ukuthi kune problem bakugijimisa bakulethe enkosi siqala ukuyidetecta la kodwa ke meseze okubalekile ukuattend ama clinics umesezela umntwana nakhona esibhedlela bazofike bamcheck makunenkinga abasheshe bayidetect kodwa ke uma edlule kulo phase okubalekile ukuthi umntwana umbheke one ukuthi uyakhula lezi ingane nje uHOD eshilo ngisho emzimbeni ayikhuli normal nje ezingane zibancane zibe nenkinga yokuphefumula uthola ukuthi kuma extremities mhlambe ubaba blue even here uyabona ukuthi igazi ioxygen ayikho kahle ngoba phela into esiphilisayo ioxygen kahle kahle mhlambe nami wese nginayo mhlambe imbobo la inhliziyo ngibona izandla makumakhaza sezihlaza makumakhaza manje akacheck imbobo manje ezona manje ngipa nibhako zisengeza so ke enye ke umntwana umedlala uyambheka ukuthi uactive lo mntwana isikhathi esiningi uthola ukuthi udlala isikhathi esincane umbone esekhathala isikhathi esiningi ulokelala akafani nezinye izingane zonke izinto zakhe zislow njengoba ishilo eShodi abakhuli futhi baze badlule kwi teenage stage so ubheka zonke lezo zinto ubuso uyaqala okubaleke kakhulu thina kakhulukazi thina abantu abamnyama asibe siqinisela lezi zinto singakwazi ukuthi sisizakale uthola ukuthi sekuze kwaba late kwesikhathi angabe sakwazi ugcina efike esibhedlela okubalekile ubone ingane yakho ukuthi ayifani nezinye izingane ibehavior yayo hamba uye emaclinic ama-clinics today njengoba uHOD bakhona odokotela and abakubambi mebona ukuthi le ingaphezulu kwakho baloke bekudlulisa ugcina ufika kuthina ngesikhathi kuze sikwazi ukuseva ziningi impilo esingayiseva mangase wenze njengemoto yakho mayiju for service ushona nawe ubona ukuthi ingane yakho ayikho right iphuthume esibhedlela ngokusheshsha ukuze sikwazi kulento le ukusheshsha sibambe inkinga hayi bakwethuke ngoba bengishilo super specialist lo yangakhuluma kusekhona mawusumnikithi lokukhuluma kabe sayena sibonge kakhulu ngempela ke ngiyazi ukuthi ke kumele ubuyele ngaphakathi uyobabhakuzisa lapha ngaphansi nikhipha ke inhliziyo lezi ni ebona into okuzenza nje ngendlela yakhona hayi impela asilithathethi basibonge kakhulu asibonge kakhulu kakhulukazi ke sibonge nabaphathi besibhedlela to allow us isikhathi esinje uCEO ukuthi asivumele ukuthi sizokhuluma nabantu ngokubalekile to save impilo zabo sibonge na eShodi ukuthi asikhumbule sibe khona siyabonga kakhulu onesi abasebenze tirelessly ukuze lento iphumele sibonga istaff sase theater the doctors the perfusionists bonke nje siyabonga kakhulu thank you specialist sikasebese angakhuluma ku KZN masinyaka igijima ejubane ke lapha ku Facebook page yethu yoMnyango ethi KwaZulu-Natali department la sithi mbonge esaphila ungqongqo kaSandihashi hayi maningi kamagama lapho uthi ngicela ukumbonga esaphila ngithi enkosi ngithi danko ngiyabonga kuThuli Mdletshe osebenzela ehluhluwe clinic ngithi aqhubeke njalo usisi nenhliziyo yakhe emnene nokusiphatha kahle nokusebenzela abantu usiphesihle uthena usiphesihle nje no Facebook uthi ke ucela ukuthi uSister Nkosi eFried Hospital high risk hayi impela uthi hayi cha impela ubaphatha kahle abasebenzi ubongiwe Mthethwa uthi osindisweni hospital Mr Khumalo lapho ka psychology hayi phuma phila lapha emoyeni uthi nje mawukwangena lapha yakhe kuKhumalo uMr Khumalo lapha yami osindisweni esibhedlela uthi umqondo uphuma uclean awudingi nokuthi uzuye enkosi beyukhipha bewashe uphuma uclean mawubone uSam
No enhloko yomnyango ngicela ukubuya kuwena ngoba bengenzeka lensizwa ikisiqedele lolu daba obusuliqalile lokuthi ke la enkosi ziyabuya ziyaphenduka indaba emnandi ke le ukuthi ke ngempela kwi public sector sesikwazi ukwenza imangaliso sikwazi ukwenza amafilimu kodwa ke njengamanje ngaphambi kokuba ke ngizothatha omunye olandelayo kuyimenywa zethu osimemele zona kunodaba okwalithinta la emavikini adlule abantu basebesicela ukuthi sicela uHOD mayeka buya umtshela asithintele lolu daba ngoba luyasihlukumeza nathi ukuthi ke siyesibone abantu ikakhulukazi bengenile eziphuzeni lezi ezidakwanayo ke sithi utshwala nje abantu bangenile otshwaleni wawuthekeke yokusithathe through ukuthi ngempela emzimbeni nje kufuke benzeni singakayi ku social sisakhuluma ngomzimba ke manje ukuthi yipi damage efike yenze utshwala la emzimbeni awubanike Maphisa angiqale ngithi inyanga yomama le mawungasho ngomama ukuthi happy women's month ugcina ungalala ulala ungadlanga maye kufanele ngisho ke lento ukuze ngidlule absolutely kodwa ke Maphisa uma uphuza utshwala ngokuvama ama parts noma ama organs athinteka kuqala ngizobala be4 ubuchopho noma ibrain kube izinso kube isibindi kube amaphaphu athinteka wonke ama organs omzimba omuphuza kodwa lawa ngiqala kuona ngizoqala kuona bese sihamba ke manje sibone nama complications ayenzakalayo ngesikhathi uphuza yabona masaqala nje sasabeka utshwala la kusekuhle siyaxoxa nje absolutely akukho msindo bese kuyaqala manje ngathi umsindo uthi ukuthi sesikhulumela phezudlwana lokho kwenziwa ukuthi indlela ama nerves asesebenza ngayo isithi ukuhluka ngokuya uye ne judgment iyaqala nayi affecteke kuye futhi uthola ukuthi ngisho i response yakho eyintweni ngizokwenza umzekelo nayo yonakale i response ngisho ukuthi ugcina usuthola ukuthi udrive imoto uyabona ukuthi kufanele ngijike lapha kodwa i response yakho ayiseyinhle lokusekuhlanganisa nokuthi even i coordination yakho ayisekho so akusebona ubuchopho kuphela but i nervous system yonke ke manje angithi sakhuluma ngobuchopho kuphela lapha ningaleskhathi usaphuza angibali ngendlela ophuza ngayo ngibala umuntu ophuzile nje singayibali ezinye izinto ukuthi uphuze utshwala obuhle oboluni waphuza ngendlela efanelekile yini waphuza baba ngakanani kodwa ebuchosheni na into eyenzakalayo okokuqala okwesibili umzimba ngesikhathi ufaka ialcohol angithi awufaka amanzi la ufaka ialcohol umzimba ubusuqala ubona ukuthi ingathi khona okuningana la bese umzimba ufuna ukukhipha ialcohol uyikhipha lapha einsweni uqale ke manje uchame kaningi usuqala ukuthinta umzimba wonkana because uba dehydrated ke manje okusho ukuthi la emzimbeni amanzi ayancipha emzimbeni izinso seyiqala ukuthinteka kabana because izinso ukuze ifunction kufanele kube negazi lanele kube ne BP yanele namanzi anele konke lokho emva kwaloko ke Maphisa usuyaqala manje ufika ku stage la ubuchopho nengqondo nama nerves affecteka ngalendlela ukuthi kube ne level ethile ye confusion icontrol yakho bisiyehla ukubona umuntu athe sedakiwe uzokuthiwa cha besihleli nje ku right siphuza sambone sehlanza eqhuba imbuzo usuqala ungena ku stage akuvamile ukuthi sikhulume ngase kuthiwe alcohol poisoning lapho usuke ungasekho in control inkinga yaleyo nto ke Maphisa isiqala ithi ngesikhathi nama nerves angasebenzi kahle uma ngabe amanzi nje obowaphuza afike akhethe ukuthi ayapi kodwa uma usuphuzile amanzi azangenela la kungafanele khona bese ukudla lokubuyisile kungene emaphashini uyaqala ke manje usuba pneumonia and other things ezizokwenza ukuthi wena gag reflex lokuthi uma kukhonto engeni emaphashini usheshe ukukhwehlele uyibuyisa ayisenzeki kuwena gag reflex sekuyaqala ke manje uyabona
ngaleso sikhathi kusho ukuthi namaphaphu ayathinteka now sekuzinto ezimbili ke emaphashini one ungena ukudla two ama nerves awo amaphaphu awusasebenzi kahle so I breathing yakho ayisaffectikile ke ngendlela ekufanele ngabe affecteke ngayo now sesibala manje ubuchopho thintekile izinso ithintekile amalungs athintekile amaphaphu emva kwaloko isibindi uqobo lwaso nezinto ngeke uzuyithinta nazo izinso angithi lokho sithi ama kidneys konje owasheshe wena ajeje ngakapha absolutely uyabona izinso njengoba seyithintekile kune dehydration igazi alanele sesiyesibindini ke manje isibindi ke yonke into oyidlayo maphisa iyadlula esibindini and isibindi mase sibona alcohol iningi emzimbeni si prioritize ukuthi si metabolize noma sidile nealcohol sikuyeke okunye usuyaqala ke manje uma umuntu ohlala ephuza njalo usuyaqala manje uba no BP bayathinteka o diabetes bayathinteka ngoba no pancreas no bayathinteka in the process yingakho ngithe kuthinteka lama organ kuqala kodwa ekugcineni kugcina kuthinteke wonke ama organ asemzimbeni ngesikhathi isibindi ke sithinteka ila sekuukuthi manje awusakwazi ukuthi metabolism yenzeke kahle ukudla okungenayo absorbeke kahle omunye umuntu athi sengihlale ngikhishwe isisu ingoba kwakhona la iswini kunezinto esithi amavilayi iwona akwazi ukuthi amunye ukudla nokunye okusuke kusemzimbeni awasasebenzi kahle sekuyazidlulela nje njengoba sekudlula ke necholesterol manje yaphakama usuthola iBP uthola ushukela cholesterol goes up usungaba stroke nje noma sithola usuhamba ngendlela ongayiboni asikafiki kulezi ezinye izinto engingayithinti mina nje senginelisekile ngotshwala kodwa mhlawumbe ngabe ukugcina namhlanje mhlawumbe ukuthathu ukugcina ngqe kodwa namhlanje ngoba mawusubala ngathi kugedlezwa yonke into lapha ngizubala ibindi ubala ngathi awusabisi kodwa HOD mhlawumbe uthi lutho amaphisa kuthinteka kwasani ukhumbula ukuthi uma ngithi kuthinteka ipancreas iyona esiza kakhulu kwi metabolism yoshukela emzimbeni uma ithintekile kusho ukuthi noshukela wakho uyadisturbeka kanti ne-immune system yakho njalo iyathinteka okusho ukuthi wena amathuba ukuthi ube nama-infections ayanyuka kunomuntu ongaphuzi ake sithathe ngejubane nangu Simphiwe Zuma Msholozi usemoyeni sawubona usemoyeni sawubona yebo sanibona njani sikhona mfowethu sinezwa kuwe hayi siyancenga kuthini kwakho uPaula kahle nginombuzo la yebo ungabuza akuthi angazi ngayiqala kanjani le ndaba le iqale ngasekugcineni okay chuthi umbuzo engifisa ukubuza ukuthi kuyenzeka yini mhlawumbe umuntu wesifazane azithole esezithwele ngokuthi ukhona lezi zinto abafaka le ngalweni lokho ukuthi ayivikele uthi angakhulelwa awuke kodwa kuyenzeka ukuthi mhlawumbe kuyenzeka nakhulelwa njengazi insizwa lezi ezichathayo uthi umuntu ufakile lezi zinto lezi kodwa uze sekuthiwa ukhulela umuntu yebo ayilo umbuzo nje bengifisa ukubuza uvuma nokuthi uyachathana hayi ngeke ngichazi hayi ngizwa kahle mfowethu cha ngenhlanhla ngiphethe odokotela labazokuphendula emoyeni mfowethu yebo ngiyabonga absolutely uyabuza umbuzo obalekile la nangu unkosikazi noma udadewethu engizwana naye usebenzisa indlela zokuyivikela ukuthi singakhulelwa ngenze ukuthi amaphilisi ngenze ukuthi ufaka amaluphu ngenze konke into ayifakile nange sethi ukhulelwe ngikholwe mina ukuthi cha impela kwenzakele kuyenzeka nomuntu ekhulelwe ebefake zonke lento zokuyivikela asibuke ngoba asazi ukuthi ukhuluma ngaziphi ikhathi ubhuti yes kungenzeka ukuthi usisihambe wayofaka nje usekhulelwe okokuqala na inkingi okwesibili afike angakhulelwa aye endaweni yakhe emva kube seyile endaweni yakhe ebese yohamba ngoba yena wenze lekuthiwa ifakwa engalweni iimplanton ahambe ayifake kodwa
kuthi beyifaka namhlanje bahlangane ingabe bikho condom akhulele usisi so kungenzeka ukuthi seyifakile akhulelwe angithi into eyenzakalayo iimplanon ikhipha lama hormones or lama contraceptive enza ukuthi ungakhulelwa emva kwesikhathi esithile abe esemaningi ngokwanele emzimbeni ukuthi angakuvimba ukuthi ungakhulelwa uma ungakafiki lapho okungenzeka within the first 3 days or 72 hours usengakhulelwa usuyifakile leyana emva kwaloko kwamathuba akhe aseqala ukuncipha kakhulu ukuthi ungakhulelwa yingakho siyayisithi maphisa i-dual protection is important for izifo nanokukhulelwa ukuze ungathi usuyifakile implanon kanti 48 hours down the line ayi ubaba afika kanti futhi uchathile angazi noma ukuchatha kuyenza ukuthi kube lula into ukhulelwa uhlale ngapha egcineni kodwa yena uyayishila akusina in cases ke where umuntu usenesikhashana mhlawumbe wasebenzisa kuyenzekani kwesinye isikhathi nje mhlawumbe ke akhulelwe umuntu kuleye implanon cha mancane kakhulu amathuba kodwa emaphilisini akukhona amathuba athi kuba maningana ngezathu ezingafani kokunye uthola ukuthi awaphuza ngesikhathi esifanayo wena umuntu kokunye uthola ukuthi waphuza ngendlela ethi ayibe wrong ngoba uzofika waphuze udle noma uphinde uphuze utshwala i-effect yakhona ingabi enough emzimbeni so kuyenzeka ake ngiphuthume ngejubane ngithathe nangu Ntando Madlala usemoyeni sawubona sanibona yebo njani Ntando wethu siyaphila njani sikhona kuthini okwakho ukubuza bengisacela ukubuza ukuthi eziphi izifo ezihlasela kakhulukazi abantu besifazane ayimini ithinta abantu besifazane iziphi izifo ezihlasela kakhulu kubantu besifazane ufuna ukwazi lokho nje mntana mhlambe kukhona obubuzela ngakhona ngoba kuvuleke kakhulu umbuzo manguzwa kukhona obufuna ukubuzela Kabe ngifisa ukwazi ukuthi eziphi izifo ezithinta abantu besifazane hayi ke uzokuphendula udokotela siyabonga kakhulu hayi somphendule emoyeni kodwa ke umbuzo uvule kakhulu ngoba ngokwazi kwami nje asikho isifo esingamphathi umuntu wesifazane ngavele aphendule manje ngasudokotela ziyabaphatha zonke izifo ukungabaleka ke sengabe ukuthi bese uya edake egcineni hloko yomnyango uthi ke uzuphendulile sengemphendula zonke izifo ziyamphatha umuntu wesifazane kodwa ke beke egcineni ke wena asibeke kanje maphisa umuntu wesifazane kuya ngeminyaka yakhe okokuqala uma uneminyaka ewu40 nangaphezulu siyayisithi kwakuthiwa esikolweni OF abathathu you are female you are 40 you are fat you've got a family history lezi zinto zo2 zithi amathuba ukuthi ube nama chronic illness athile oBP oshukela ocancer noma sikhuluma ngebreast cancer noma sikhuluma ngecervical cancer akhona makhulu kuwena ngalezi zinto nje esizibalayo kanti futhi umuntu wesifazane umeshintsha from ekutheni aye njalo endaweni yakhe okwabanye kwenzeka at the year 35 years nangaphezulu ama hormonal changes enzeka emzimbeni bese umuntu wesifazane amathuba akhe ukuthi abe no BP aphinda anyuke futhi nalapho kanti ngesikhathi usemncane akhona lamathuba ukuthi ube nalezifo uma unezifo ezifana no HIV kwi age la esithi i childbearing age umuntu wesifazane okwi childbearing age ngenxa yalama changes kuma hormones kuningi ongakufaka amaphisa including izinto zama cancers 1 2 okunye uthola ukuthi sexually transmitted diseases ngoba kukhona ophathina lapha khumbula ukuthi sithi thina at the age of 8-9 as prevent a cervical cancer emkwantombazana ngoba senzela ukuthi athefika kulawa ama ages use right so njobusho iningi kakhulu njobe eyichazisisi ukubuthe kuyenzeka yini ukuthi kule age mhlambe besingabuya ke kakhulu asifele sigijima ejubane selapha kwi Facebook page yethu kethi KwaZulu-Natal Department of Health Facebook page yoMnyango ke leyo uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natal ukulethela uhlelo njengamanje igama lohlelo luthi KZN Health Chat
KZNHealthChat.gov.za. Ushayela Ntokozo kwaMaphisa uyangithola ke nami lapha ku Facebook mawuzothi Ntokozo Maphisa SA, Ntokozo Maphisa SA, senze izinto zenzeke ngempela. Mangiya lapha ku Facebook page yethu ke ungenile umlando oZulu uthi Danko Enkosi to Sister Nhlengethwa eBenedictine Hospital kwaNongoma. Ayibonile ke mayethu wakaZulu ukuthi hayi Awangasekhaya. walapha yana Nongoma hayi uthanda umuntu sawubona yebubani wakasulu wakasulu hayi lawo hayi ziyakhala lawo ndaba ezitha impela abaningi lapha kona kethu kwaNongoma. Sanele Kwa Mdakane uthi ke eNewcastle eMadadeni Provincial Hospital bazazi le ibhedlela bazi ukuthi ziyi-provincial noma i-tertiary usufundise kakhulu la Mhlonishwa ngiyabonga. Uthi ke ubonga uSister Mbele hayi uyakwazi ukusebenza ngabantu kusho uSabelo Mdakane. Ubongane Mia uthi eWalton Clinic eMnambithi sitheka kahle siphatheka kahle kusho ubongane Mia. Ngizothatha ke lethuba ngigijime ngejubane lide ngiye lapha yami kuthiwa la ngikhuluma ne-specialist yabona namhlanje ngisenkosi ngempela yonke into iqala ngo-specialist kade nginose oyi-specialist manje ke ngino-Dr Mfundo Sithole naye oyi-specialist ngiyathemba ngisho kahle kakhulu dokotela. Yebo sawona. Awusithathe nje kafushane usibeke ukuthi ubani wakabani wenzani sizokunika uthi background emavikini awu2 edlule sathola ama calls afana nala kade ngena manje angapheka umabili laba becela abantu bethi bacela ukuchazela kwabanzi ngama ulcer sase sithi sifuna ukuyolanda ispecialist bani into icashe kakhulu lapha emathunjini asifuna ukulanda umuntu ozoyilanda la ngaphandle yabona sifuna ozoyiqoka wawadabula bangathi la niyadabulana la inkosi angiyafuna ningene ngaphakathi awusibike bese sitshela ubani wakabani wenzani la emnyangeni ngaphambi basingene kulolu daba. Yebo. Sanibonani. Ngumfundo waSithole. Absolutely. Ngikhulele la kwaMasho. Kanti umjinto wasesinqonqweni. Absolutely. So mina ngi-specialize la kwa-surgery. Okay. Shuthi ukuthi thina sodokotela abahlinzayo abalapha izifo ngokuhlinza o izifo ezidinga ukuhlinzwa ukuze zilapheke ebhula umuntu. Absolutely. Yabona ke ekhaya umama uthi nomshini othi ungaxaxaxaxa mayivuka kusethi laba ke bavuka bebuka umuntu ngamsikaphi lo. Hayi cha phezulu kakhulu into eniyenza. Mfowethu ama-ulcer yini ama-ulcer? Ama-ulcer Mhlonishwa ngingathi ilonda ezidaleka esiswini nasemathunjini. Okay. Zivamisa ukudalwa kakhulu ukuba umuntu nomuntu abantu abafani but abanye abantu bake bakhe iacid eningi eswini. Iacid ke sike sidike njalo mesidla isisiza ukuthi siqale ukugaya ukudla ukuthi by the time sekufika kumathunjini siyakwazi ukuthi sidonse umsoco ozosiphilisa. Ukubhodla lokho kusokuphuma yona iacid noma okunye nje kucela. Okunye lokho but kusondelene kakhulu. Sondelene. Mhlawumbe umuntu engayibuza ukuthi iziphi impawu engingabona ngazo mawukuthi senginalama ulcer. Ngingasho ukuthi abantu abanama ulcer bavamise ukukhala kakhulu ngezinhlungu eswini bakhala especially kuhambelana nokuthi before ngidle noma after ngidle kubaba nezinhlungu eswini abanye kube khona isilungulelo noma so kumvamise ukuba yilokho baqunjelwe isisu so kakhulukazi bakhala ngesisu ukuthi njalo mengidla edokotela siyaluma isisu nesilungulelo ke kakhulu savamise ukuhambelana nalokho. Absolutely. No mhlambe ke omnye uzoyibuza lapha ekhaya ukuthi ngoba last week sasinomuntu owayesithintele into ama-piles ukuthi ke ikhonani ubuhlobo phakathi kwama-ulcer nama-piles mawukuthi ke bukhona yini ubuhlobo bulapha? Cha akukho ubuhlobo directly ngoba kodwa ngingasho ukuthi abantu abavamise ukukhala ngesisu inhlungu esiswini
bagcina benikwa amaphilisi lawo maphilisi sometimes adala ukuthi ube ne-constipation noma ukusongelwa yabona agcine kudale ama-piles kwabanye so kunjalo impela siyabonga ngoba cha achazwe kakhulu ama-piles last week nginononduduzo la engizomthatha abawugcina ke manje moyeni engathi unombuzo nawo nonduduzo semoyeni Wachaza ngama-piles. unjani nonduduzo unjani Mapholoba Yebo sawubona. uyaphila Pholoba Ngiyaphila. Hawuba ke usemoyeni njengamanje ubekuthini ukubuza kwakho Yebo. umbuzo wakho ubuthini nonduduzo Bengibuza mayelana namaposi department of health ukuthi aphuma nini. ukuthi kuzophuma nini ama-post ufuna nayo inhloko yomnyango ukuthi ayisho ukuthi wakhipha nini ama-post Angizwazi? ngithi ke ubufuna ukubuza inhloko yomnyango ukuthi wakhipha nini ama-post Yebo. ufuna yini udokotela wena unesi noma uyiclerk yini ofunayo umsebenzi ubufuna ukubona umsebenzi ngizama nje ukuthi asichazele ukuthi yiphe ngoba phela umnyango ubanzi mhlawumbe udokotela nje lo mhlawumbe ufuna ukuzohlinza abantu la eNkosi angeke ngazi ukuthi ithini into yakhe manje yikho bengifuna ukwazi usho mapha ama-post ba wona ama-post ayaphuma inyanga nenyanga neviki kodwa ngizoshiyela inhloko yomnyango ukuphendula mayeqeda udokotela la uNgcobo ukuthi ke asichazele ngento yama-ulcers ngabe ke kunabuphi ubungozi ungawasukumeli ama-ulcer mawuzwa ukuthi uyazizwa lezi zinto aduzisho ukuthi la ubungozi obukhona ngayibuphi Mhlonishwa kuvamise ukuthi mawungawaphuthume uye kudokotela wakho wasukumele uma wayekile ungathola amaphilisi kungahamba kuhambe lama-ulcer lawa agcine esedala ukopha eswini abantu kuthiwa ubuyisa igazi noma utoiletha igazi umuntu so kuba inkinga lokho okunye kuvamise ukuthi ingagcina i-ulcer leyo oleso silonda sigqobhoza isisu kuchitheke konke okudlayo kuchitheke ngaphakathi eswini lokho kungadala ukugula okukhulu ngihlale ngibabona abantu abanezise ezinkulu ngenza kusuke sekuchithekile lapho hayi kanjalo akukho lapho dokotela wangalapha bese ngithi sekuchithekile nakimi ngiyabona ngathi sekunokuchitheka kwezinto kuyiqiniso ukuthi ke ne-stress siyawabanga ama-ulcer lawa yebo yiqiniso lokho i-stress siyawabanga ama-ulcer so kubalekile ukuthi bakwazi ukuthi babalance impilo yabo kahle but imvamise thina sike sibone la uma-ulcer esibhedlela ngoba umuntu olele esibhedlela ogulayo usuke kuyi-stress emzimbeni kukodwa so kubalekile ukuthi umuntu simzame ukwenza sure ukuthi sinciphisa amathuba ukuthi kudaleke lama-ulcer azoze adale inkinga enkulu mhlambe ke umuntu mayesetholile cha sekukhona ikhona indlela ethile kumele adle ngayo noma indlela yokuyiphatha eneni igqugquzela ngoba phela ngiyazi ukuthi need no prevention better than cure ukuthi umuntu ayivikele ukuthi angazefika sivikela kanjani ukuthi umuntu angazafika ekutheni namphatha ama-ulcer la senawo kwenziwa kanjani ukuthi ke angakwazi ukuthi bese emqinisa kakhulu so I think oqala njengoba ushilo ukuthi prevention is better than cure siqala la ngokuthi ngesikisi sithi lifestyle modification ngamanye amazwi ukuthi ifanele ushintshe indlela ophila ngayo mawukhuluphele zama ukuthi unciphe kancane ujimini sikhule sizacile kwathiwa hey khuluphala mfana mase sikhuluphele mina sishintshe sibheke emuva futhi uzama ukuziphilisa right exercise udle kahle hayi ukuthi specifically ufanele ubheke lokudla nolokudla but mawudla a healthy balanced diet or udle ukudla nje okuhealthy okunemvelo then uyakwazi ukuthi unciphise amathuba ukuthi ube nama-ulcer ngaphezulu kwalokho kufanele ke uthi mase ukhona ama-ulcer
uye kudokotela wakho ozokwazi ukuthi akunike i-diagnosis a-confirm because ziningi izinto ezingadala ukuthi ube neyinhlungu esiswini kanti akusiwona ama-ulcer. Baningi abantu ekuthiwa hayo nama-ulcer kanti ezinye izinto or abanye bathi enye into kanti ama-ulcer. So sike sifake asingayidiagnose thina ngoba siyathanda ukuba odokotela bakaGoogle hayi washo udokotela ledweni wathi hayi mawuzwa nje ukuthi kune-acid bese hayi sekwama-ulcer sesiyothenga-ke izinto sixobe ngiyengizokufana nawe kupelepele lo mawusunawo ungawudli nawo into odrink labane-acid ungathini kulezo inhlobo zokudla iziphi umuntu kufuneka ayiqikelele kakhulu mase kuthiwa usenawo ama-ulcer? Kuya ngomuntu but empelweni vese kuyinto ekhona ngoba sifuna ukureduce izinto ezizokhuphula iacid eswini so ukunciphisa ngalapho kuke kusize ukuthi iacid ungayenzi ukuthi ize ibe over idale umonakalo. Absolutely. Kuyasho ukuthi besiphethe specialist namhlanje ama-ulcer waqoba ngesecond wawalahla lapha. Yasibonga kakhulu dokotela sethembe ukuthi ke anetnisibuka lapha sihamba nje nihalela ukusiqoba nesiqobe. Hayi ngiyabonga khona enye insizwa lapha kaNongoma usika ama razor. Iyathanda ukusikana nayo. Baye kuyathi Tony Thuba yifuna ukusika manje uDr Ntshangase. No sibonge kakhulu mfowethu. Ngiyabonga. Sithathe lethuba ngesigijini wejubane selapha ku Facebook page yethu. Silapha ya kuSanele Mdakane eNyukhasela uthi bese simfundile uSanele Mdadane ake silapha kuNontando Ndlovu uthi ngicela ukubonga usisiphindile sibiya osebenzele Inkosi Albert Luthuli hawu bayibiza Inkosi ngithi nje uthando nomusa nobubele anabo angashintshi uJehova akwandisele eminye iminyaka mase simkhwanaze owayezolashwa lapho Albert ngenxa yesifo senhliziyo esuke engwelezane namanje usakuncoma kanye nestaff osebenza naso ubonga uthando enamnika ngalo nempatho enamnika yona. Impela siphathathe lapha noJabu Zerish ethi uJabu Zerish angizukubala muntu ngamunye kodwa ngizodalula izibhedlela ezadlala enkulu indima enganeni yami noma enganeni kasisi wami engayikhulisayo yabe isibanjwa ukugula ngaqala ke eNewcastle Provincial Hospital ngadlulela eGrey's Hospital na iGrey's yakho ibalwa lapha babuhlezi impela Inkosi Albert Luthuli zasebenzisana ngokukhulu ukuzimisela lezi zibhedlela umntwana wathola itreatment efanele uyaphila ngiyabonga kakhulu ngabe akasekho emhlabeni babuhlezi naku ngena ngeindaba ezimnandi la bayakuncoma abalaleli kwi Facebook page yoMnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health bathi impela hayi ukuba wawungekho wena nesibhedlela sakho iGrace ngumntana akaphili manje indaba ezinhle lezi sithi ke siyazi kuningi abantu abahlale bekhala ngakho size sibanike nezinye indlela zokube sithinte mabekhala sinawo WhatsApp wethu labakhala khona inamba yakho nethi 0823141167 eka WhatsApp leyo mayisuke ekhala umuntu sinane app ethi bika sikusize bayakhala abantu lapho kodwa bese sithi kanye nje evikini sicela bengene ku Facebook page yethu bencomo yedwa wenze kahle namhlanje ke iKwaZulu-Natal inkulu kangaka nabantu abangaphekwa 11 million basikhumbulile isibhedlela sakho iGrey's bathi ngathi ke kukhona ukuphatheka kahle okwenzeka bayasincoma kakhulu kodwa ke namhlanje akusilelo udaba esikulandele lona yazi ukuthi ke kuningi osiphathele kona nezinto ezinhle ezenzeka lapha eGrey's ake sithathele ithuba sithi ukubingelela sithi awusibingela usitshethe ubani wenzani la eMnyangweni. Ngibingelele abalaleli kuwonke ama platforms eKwaZulu-Natal ngiphinde ngibingelele inhloko yoMnyango esinayo njengamanje ngibingelele nawe ke mphathi uhlelo. Ngizothi mhlambe nje sivele sihlala udabeni ngoba isikhathi asekho ngakuthina ngiyazi ukuthi iGrey's isibhedlela lesesikhulu uyishile kudokotela umphathi inhloko yoMnyango ukuthi izibhedlela zinama level ahlukahlukene mhlawumbe ungasibeka ukuthi nikiphi level yezibhedlela lezi njengoba kade eyibeka umphathi. Hayi si level ekuthiwa i-tertiary le ngaphansi nje kancane kwe-Albert nithi nje ukusala kancane kodwa ama-specialist niwaphethe swaqukethe nawe uyi-specialist ngiyakubona iphethe specialist ngiyazi ukuthi kunohlelo onilenzayo nisebenzisana ne-mediclinic lapha ePietermaritzburg awusithatha usibeke ukuthi yini leli uhlelo onilenzayo lusho ukuthini?
Ngizoqala ngibonge uMnyango ukuthi usivumele siGrace Hospital ukuthi sibe nokubambisana nemediclinic. Ngibonge nemediclinic ukuthi bamsane kanye nathi. Absolutely. Lolu hlela osinalo lu aim ekutheni sikwazi ukushare ama best practices. Okay. As I'm sure ukuthi abalaleli bayazi ukuthi siya kwi-NHI manje. Okay. Siya explore ukuthi going forward sizokwazi ukusebenzisana kanjani ne-private sector. So that singeze ukhompyutha but senze ukuthi senze show ukuthi abantu bakithi bakwazi ukuthola usizo abalidingayo. Siphinde futhi sikwazi ukusebenzisa izingqalazizinda abanazo as well. Yebo. Lokho ke lokusebenzisana nakho kuyini? Omnye uzoyibuza ukhuluma ngokusebenzisana, yini ukusebenzisana okuphakathi kwenu ne-mediclinic? Ukusebenzisana kwethu esinakho njengamanje lokho sikubiza nge-partnership with mediclinic. Sithatha sisharisha ama resources ethu ukuthi ama theaters okuyiwona awumgogodla wesibhedlela eseyithishari ngoba ayasikwa maningi ama specialists maningi ama specialists esinawo kanti futhi kulesi sibhedlela esinaso over the years uhulumeni uke udevelop ama services kakhulu kangakuthi ama theater esinawo asemancane kunama specialties esinawo. So njengamanje lolu hlelo esinalo ne-mediclinic sizama uku-extenda ukuthi ama theaters ethu abe maninganyana ukuze sisehlise nezinga loku waiting time for ama theater operations. So umuntu nje osekhala lapha ePietermaritzburg njengamanje kodwa phela ngiyazi maseniyilelo uhlobo lwesibhedlela so senikhavi KwaZulu-Natali. Umuntu ke manje osekhaya njengamanje ukulalela ukukhuluma ibuphi ubuhlobo ongathi ke buyibo ngempela obuzombhenefithe lapha ekhaya phakathi kwenu kanye nayo ke i-mediclinic le. So umuntu usuka ezakuthina uba yipatient yethu thina siGrace. Okay. Then thina ke bese siyamthatha simfake ehlolweni lokuhlinzwa. And then bese siyahlala phansi ne-mediclinic bese siyaplana ukuthi sizomhlinza nini. Okay. Mangabe ngena kulolu hlelo usezobe esengena kulolu hlelo lokuthi aye mediclinic yonke into siyamenza thina and then bese ehamba ke admitwa e-mediclinic. Odokotela bethu bayahamba baye mediclinic bafe bamhlinzele khona nodokotela base-mediclinic nabo bayasiza as well. Cha sengiyithola kahle ke kodwa ke ngizwe ngathi kuthiwa kunolunye uhlobo lokuhlinzwa ke manje yini scoliosis lamagama akona ke bayongixolela manje ukuthi ngisho ngendlela engasiyo kodwa ke engathi ukuhlinza kweziguli ezinenkinga zamathambo omgogodla kuthini ukusebenzisana kweni lapho ngaphansi kwaleso sigaba? Lolo hlelo luqale ngo-October last year. Absolutely. La sithole khona ukuthi baningi abantu abanalenkinga zamathambo omgogodla. Lama amathambo omgogodla is either ya twister or ayakeva. So uthola ukuthi umuntu akasakwazi ukuphila kahle. So uma ngabe simngenisa kulolu hlelo lo siyakwazi ukuthi simcorrect and then bese kwazi ukuthi akwazi ukuphila aqhubeke nempilo. So enye into eyenzeka uthola ukuthi njenge tertiary hospital ama operations ethu athatha isikhathi eside. Absolutely. Most of them at minimum is 2 hours and above. Lokho kusincipsela isikhathi esiba naso mangabe sihliza ama patient ethu. Yingakho sesivele sa extendela nokuthi sisebenzise ama private facilities ase mediclinic. Siyabonga lokubambisana ngempela kwi-district yaseMgungundlovu district ePietermaritzburg kwaNdonga ibomvu nomphathi waseGrace uCEO wesibhedlela uyena desondezela udaba HOD. Ngiyabona lapha kwa TikTok ke ziyathathana ke lapha ku TikTok zangena izinkundla lapha niyabuza lapha uEnhle Nkabinde uthi ngifake i-implant yazi into akwabafaka khona zona kakhulu lapha na usangene kakhulu lapha na ezintweni zokuba sebudokoteleni ngathatha ne-morning after ufaka i-implant wathatha i-morning after uthi ke kungenzeka ukuthi khona ukulimazaka okuba khona lapho ba uyayibona sengena esikhathini mayekade ethatha ama-morning after kodwa uyifakile yona implant. Maphisa khumbula ngithe ukufaka i-implant le implanon
kwenza ukuthi kube nama hormones ashintsha emzimbeni ukushuthi ama hormonal levels akhayashintsha. Uma manje emva kwaloko usufaka i-morning after okuyi hormone ngokwayo udisturba leya level ethile emzimbeni, yingakho ke bese umzimba uinterpret ngenye indlela bese uya endaweni yakho. Lokho kodwa okusijabulisayo ukuthi kuprove ukuthi akakhulelwe, kodwa asikho isidingo sokuthi asebenzise morning after uma ngabe sefaka implanton. Isho ukuthi vele yena uma efuna uku-add enza ijuwala angamana afaka i-condom whether i-male or female condom, kodwa sekho into enye kufuneka ayifake. Akakhale kulayini mawumuntu athi hawu kodwa ngaze ngiyethe kulayini iyasiza ke ngoba nalensizwa kushuthi ebibuza ukuthi mawufaka ivikeli lezi kuyenzekana ukukhulelwa, kushuthi lukhulu uvalo kubantu ngokukhulelwa. Cha ngiyazi ke bakuthi lolu hlelo lihlalela umnandi ngendlela esimangaliso ulethela uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali, kodwa ke ngizocela inhloko yoMnyango isigoqele nje lona ngoba isikhathi asisekho ngakuthini. Baphisa asivale ngaloko esiqale ngakuthi sithi komama i-Women's Month bese sithi ingathi bangayiyeka lento yokucabanga ukuthi amadoda angcono kunabo. Namadoda akhumbula ukuthi whether you look at it biblical or ukubuka ngokwemvelo, yabona Maphisa ngesikhathi abazali bekhulelwa the first few days kwakungazona umuntu wesilisa noma wesifazane, futhi khona la kwakuthiwa khona uma kungalandelwa kuqale kube ngathi wesifazane bese kushintsha. So umuntu wesifazane is very important. Bese kushintsha khona lapha eswini. Bese kucaca ukuthi hayi kahle kahle umfana lo. Khona lapha eswini. Okwesibili Maphisa laba bathi ngiyindoda mina waphuma ngesikhathi uNkulunkulu mangabe uyikholwa leyo ekukhipha la umuntu wesifazane wayelela ubra. So akanayo icontrol yokuthi kwenzekana akazi lutho ukuthi ngiyakhumbula. Okubalekile ukuthi umuntu wesifazane akazihloniphe into esingayithani umuntu wesifazane. Yabona lokwaziwayo ukuthi mawuke wavela umuzwa uza lapha cha ayisibe sesibuka ke ngokuvamile ngisho ungabe wasenanda nabakhona bagcina bethi we nangoke bangabe sathi. So kubalekile ukuthi umuntu wesifazane ayihloniphe kodwa akwazi futhi ukuthi there i-backbone yempilo. Uma uqhathanisa Maphisa umndeni la kukhona khona umuntu wesifazane yedwa nomndeni la khona umuntu wesilisa yedwa, ngoko kuvama umuzi onomuntu wesifazane yedwa umile kunomuzi okunendoda kuphela. Ngakho abayibona indawo yabo bangazama ukuyiqhathanisa. Uzoqhathanisa bafana nebanyana Maphisa asinahayi lapho ngoba manje omunye uthe kofuneka bafana iyofunda kubenyana abanyana angazi. No inyanga yabantu besifazane nje bese eshini echodinga phela kulolu hlelo ngasivalelise sithi kulungile ke baba.